Igama lami nguBathobile, ngwakaCindi, ngihlala eThembisa. Ubheki cousin yami waKwaCele. Ngilana Umembeso kanye nomkhehlo kamakoti wethu, which sijabulile ukuba khona. Sanibonani, igama lami Fikile waKwaCele from Dumbe Lunebek. So today umkhehlo kabheki no makoti ubheki ukhehlo makoti. Engilindele kakhulu okunginika ugqozi lokuthi ngibe la ukuze ubona into ekuthiwa umkhehlo ekubeni ngakaze ngayibona. Oh yeah, so long. When I hamba kwando ngazatu, awambu yasebenza, khona uzobuya ubuxhumane nomalume. Batheka inkonzo mkhulukuthi, wena ukhonza bobhulu, omalume bathika ngesiphukuphukuphu. Ngizohlala kini ngenxa yento engaphakathi kimi. Taliwa wakhuluma dale ngokufuna ngizohlala kini. Dale ngoba wathi uthando lukhona kodwa inkomo azikho. Mabekhuluma sul nezithazihlul sithanda uhamba ubuye. Ngiyabonga bekusuku lethu elimnandi kakhulu. Ngiyabonga. Ngibonga sithando sami ngothando longinika lona futhi nangesupport onginika yona ngokungeseka ngaso sonke isikhathi nokunginika indawo yami engifanele ngoba silapha nje ingoba imvuzo yendawo onginikeza yona. Ngibonga kakhulu sithando sami.